Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu family, fans, followers, ama-subscribers kule channel nabantu ababuka ama-video engijwayele ukwenza ngothando Nes'thembu. Ngiyazi ukuthi nizoyithanda le bomama, bosisi, bodadewethu, bo-anti noma ubani-ke othanda ukuthi ayilungise, othanda iy'nwele. Yabo lena imnandi ngokuthi lo nkosikazi ozokwenza leli bhizinisi because ngibambe lapha kubaba Mseleku. Ngiyaye ngisho ukuthi izinto ey'ningi engiza la ngizoni-update ngazo kuqondene nothando Nes'thembu or Musa Mseleku's wives ngisuke ngiyithatha kwi-page kaMseleku or la uMseleku esi-update khona. So kune-information evezwe ubaba Mseleku ukuthi uMakhumalo uzokwenza hair business. Why ngithi imnandi? Ngiyayithanda ngokuthi uMakhumalo yena ney'nwele sihlezi simbona. So bakhona abantu vele ney'ngubo bebekhona abantu abahlezi bengibuza kule channel ukuthi yabo uMakhumalo ugqokiswa ubani, kwaba ukuthi-ke angikwazi ukuphendula lowo mbuzo uqonde ngoba angikholwa ukuthi ugqokiswa umuntu oyedwa. Khona mhlawumbe umgqokisa kuThando Nes'thembu, kube khona futhi-ke nala ayithengela khona mayese ngasekho kuThando Nes'thembu because uThando Nes'thembu i-TV production, i-TV show. Ngenzeka ukuthi i-stylist yakuThando Nes'thembu isuke ibekelwe i-season leyo. Hhayi-ke angikho lapho guys, bengifuna ukuni-update noma nginiputshuzele le ndaba ukuthi uMakhumalo kubukeka sengathi uyeza nebhizinisi ley'nwele. Mina okungenza ukuthi ngibe ngikujabulele lokho ukuthi uMakhumalo vele yena ney'nwele hlezi simbona ngalolu limi la ku-social media bathi uyaslay. Kulaba-ke abaye bethanda isitayela samakhumalo, mhlawumbe ngizothi enenithanda iy'nwele ayifakayo. Hey guys, angizukuyenza leyo ukuthi wigs ngoba okwamanje angazi ukuthi uluphi uhlobo, yiziphi ezizoba khona, kodwa uMseleku, her husband, uMakhumalo, the third wife, ngiyazi ukuthi uMzansi, favorite wife, or favorite uThando Nes'thembu. Lokho ngisho ukuthi ngoba nama-followers amaningi kusukela lapho akumayelana nokuthatha amasayidi ukungena kwi-beef yakhe noma yini-ke enye oyicabangayo. Ebengizokutshela khona nje ukuthi nibe ready ngoba nizokhuthuza emaphaketheni enu. uMakhumalo uyeza ney'nwele. Cha, ngiyamthemba ukuthi uzoza ney'nwele lezi ey'thandwa abantu ngoba naye siyambona. Kuzoba yiphutha phela ukuthi yena engafike esimbone esileya njengoba besho ku-social media mase edayisa ongasikhona. Cha-ke ngiyayikhulumela nje nikujwayele lokho. Uyeza uMakhumalo uthi uMseleku-ke uyathemba ukuthi nizomsapotha. Mina-ke uMseleku uthi uyathemba, mina nginesiqiniseko. uMakhumalo unama-followers amaningi, abantu abaningi bayasithanda isitayela sakhe, ney'nwele futhi ayazenze zimfanele. Nosisi abaningi futhi bayayifisa. Uma eseyidayisa-ke uzoba lula kakhulu. Ngithande-ke ngalolu hlobo ukuza ngalo ukuthi vele lento ayidlayo ile azobe eyidlisa abantu, ngoba kuyaye kube yiphutha uma kuwukuthi sizokubona nento eyikhwalithi mase sowudayisa ekungabazekayo. Angisho ukuthi ngithini kulaba abazothanda ukuxabana, ningaxabani. Ebengizonixoxela khona ukuthi uMakhumalo uyeza ne-hair business and abantu ba-ready. Abangakazi ngithi nazi uMakhumalo uyeza nebhizinisi ley'nwele. Lokhu sikuthathe kuMusa Mseleku oku-husband wabo bobawu-4. Uyeza-ke uMakhumalo guys, mina ngimjabulele. Ngishilo ukuthi isikhathi sesifikile ukuthi uMakhumalo ashayine. Sesifikile isikhathi sokuthi uMakhumalo noma bengifisa ukuthi uyahlabelela, bengifisa ukuthi kube khona into ayidedelayo laphayana ku-music. Ngingazi ukuthi ngabe ngenza i-gospel nje kube mhlampe amaculo awu-5 angashiya nayo, ngoba phela kube ne-stress la abenza u-music bakhuluma izinto eziningi ukuthi kuney'ndaba ezingapheli nokukhokhelwa-ke umuntu akakhokhelwa kahle. Bengaqondile ukwanda guys. Nginikhumbule isikhathi asivumi ukuthi ngenza ama-video kuyale nale, so yingakho nje sengikhuluma ngandi. But-ke kimi ngiyabonga kakhulu i-support, ngiyabonga angiqedi, ngiyabona ama-subscribers ayakhula, yimi koseyivila isikhathi. Niyazi ukuthi makusawu-January to February, March sizoke siphithizela thina usisi sesibadala. Ngaphandle kwalokho ngiyabuya ney'ndaba zabantu, futhi ney'ndaba zabantu abasinikeza zona ukuthi sikhulume ngazo. Ingakho ngingabe ngisa-understand noma soyifaka phakathi uze uthi thina sinomona. Hayibo, sikhuluma ngento evezwe yi-TV show. Ukuthi-ke nenye into
ukufunda lezi ncwadi sesifunda noma e-high school ngoba khona umuntu mhlawumbe wagcina ukufunda incwadi ngoba kwakuphoqa ukuthi use-high school or primary school. Babesifundisela ukuthi umqondo wethu ululeke ukuze engathi mase kuvela i-TV ithi hlala phansi ubuke ikunikeza i-sound ikunikeza i-action wena ingabe sikho enye into oyicabangayo. Uma i-TV sikunikezile lokho because sisiphume ey'ncwadini la besifunda khona si-analyze izinto siwakhe ama-picture siyakwenza noma sesenza i-review. Yingakho-ke usuzothi wena hawu ninehaba nibona into engekho sibuya kulowa mqondo awuphumile and lowo mqondo futhi siyawuthanda because wenza ukuthi nawe ube active nomqondo wakho ululeke kungabi nje umuntu ohlalise phansi noma ufane netshe nje kuthiwe itshe ulibeka kuleyo ndawo malisinda lobu linganyakazi. I-TV ithanda ukuthi sifake lowo mqondo manje siyazama ukuthi siphume kuwona kuwukuthi-ke masisiza sesikhuluma kakhulu kuwe sekuthi hayibo yindaba zabantu i-review isithando i-review nje yilento eyenzayo ukuthi uma uhambe wayothenga i-Pick n Pay wabona ukuthi hawu yazi i-Pick n Pay ikunikeze lento le kahle amanani akhona mahle and u-happy ngama-products owathola khona mase utshela abanye nabanye begcina sebeyothenga. Naso sifike sikhulume ngothando nesithembu lana abantu bezibethi hayibo cha anedrama lamakhosikazi kube ukuthi omunye uthi kanti le show enikhuluma ngayo iphi agijime kuMzansi Magic naye afike ethi hayibo cha bona-ke they are entertaining ahlale ngoba esehlalele entertainment. Omunye uma kukhona into ayisuke ayifunda uyahlala ngoba kukhona into ayifundayo kanjalo-ke and yibo abasi-invite empilweni zabo nalokho uma uyokufaka emqondweni kujule uyogcina ukuxabana nabantu because manje uzozenzwa nje wena umuntu ofike ehlale phansi mase i-TV ikutshela yonke into masithi ku-right. Lokho-ke kumele sikubabaze-ke singabazi ukuthi wena i-TV yakukhohlisa mase uyakhohliseka. Hhayi, ngiyaxolisa ukwanda nginikhumbulile ngiyafisa ukuthi ngabe ama-video ngenza kahle ngendlela ene-order but isikhathi esingavumi. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.